Njengodokotela we-Hem-Onc yezingane, esinye sezimo ezinkulu, noma esinye sezinga elikhulu. Lezimo zethu, izimo esizibona zihlanganisa izifo zokuntuleka kokuzivikela emzimbeni ezinganeni. Futhi yilokho engizokhuluma ngakho lapha. Izifo zokuntuleka kokuzivikela emzimbeni eziyisisekelo. Yizimo lapho izingane zizalwa zinenkinga yokuzivikela emzimbeni, noma azinakho ukuzivikela emzimbeni. Ngakho-ke zithambekele ekutholeni izifo eziphindaphindayo. Lezi zingane zizalwa nalezi zifo zofuzo, futhi ngenxa yalokho kusukela ekuzalweni ezinye zazo zingabonakalisa izifo eziphindaphindayo, izifo eziphindaphindayo ezisongela impilo. Kwesinye isikhathi izifo ezingajwayelekile ezinganeni ezijwayelekile, njengomntwana ojwayelekile. Isifo esijulile, isibonelo, isifo esiswini noma emsipheni esingajwayelekile ukubona enganeni. Noma izifo ezingajwayelekile ngendlela yokuthi zibangelwa izidalwa ezingajwayelekile. Futhi enye yezinto ezibalulekile esinazo kulesi simo umlando womndeni. Uma kukhona enye ingane emndenini noma omunye umuntu emndenini oke waba nesimo esifanayo, lokho kungakhomba ukuntuleka komzimba wokuzivikela okuyisisekelo. Umlayezo omkhulu kunabo bonke ekuntulekeni okuyinhloko kwamasosha omzimba. Ukuhlonza kusenesikhathi nokudluliselwa kusenesikhathi kuchwepheshe. Lezi zingane zingaba nokufa okuphawulekayo okuhambisana nezifo eziphindelelayo. Futhi uma ziba nezifo eziningi, umphumela wazo uzoba mubi kakhulu. Ukwelashwa lapha kuhlanganisa, yiqiniso, ukwelapha ukutheleleka ngama-antibiotics nochwepheshe bezifo ezithathelwanayo, nodokotela bezingane, kanye nama-antibiotic afanelekile. Kodwa-ke, uma sifuna ukuthola ukwelashwa kulezi zingane, kufanele senze ukufakelwa komkanje. Lezi zifo zivela kumaseli omzimba, ziyizifo zofuzo, ngakho-ke uma ushintsha amaseli omzimba, ungakwazi ukwelapha ingane. Ukutshalwa kwamaseli omzimba kuyinqubo eyingayizivele. Lapho kufanele sikhethe umnikeli wengane ohambisana nengane noma ohambisana nehla nengane, futhi lowo muntu anganikela ngamaseli omzimba bese esindisa ingane. Ngakho-ke ukuhanjiswa kusenesikhathi, ukutholakala kwesifo kusenesikhathi, ukwelashwa kusenesikhathi kuyisifuthulelo somphumela omuhle enganeni enokuntuleka komzimba okuyisisekelo.